Izinhlelo zokuqala uphiko oluzimele lokuqapha imingcele yakuleli luhamba kahle. uNgqongqoshe wezasekhaya udokotela uMotsoaledi uvakashele umngcele iMaseru bridge ukuyozibonela ngawakhe njengoba abantu abaningi bebuya emaholidini. Kusenjalo uNgqongqoshe uMotsoaledi uphinde wavakashela uNgqongqoshe omusha wezasekhaya waseLesotho ulibona liphima. Labo ngqongqoshe bobabili badalule izinselele ezivame ukulimaza ubudlelwane phakathi kwalamazwe omabili. All I know is that in terms of South African law, when you are married to a South African, you immediately acquire South African citizenship through some problems. So if you are a Makoti in South Africa, you become a South African citizen. I'm not sure about here in Lesotho. uMotsoaledi uqhubekile nokuchaza ukuthi ezinye izinhlelo zezivume zokuba kuleli kufanele zisebenze kanjani. But throughout SADC, the period through which you are allowed to come without that visa is 90 days. Njengoba iLesotho iphakathi kweNingizimu Afrika, ezinye izinqumo zithathelwe ukubhekela lokho. I also know that there are women who go for antenatal care in Bloemfontein and Lady Brand Hospital here next door, who are from here in IMaseru. You don't expect them to apply for a passport every time they've got the flu. uNgqongqoshe uliphima ubonge uzakwabo ngokuzinika isikhathi sokuzobona uhlelo oluqhubekayo. We all know that Lesotho has got only one neighbor, our neighbor South Africa. And we are really taking it very much into consideration that the relations should be harmonized. Ongqongqoshe bobabili bavumelane ngokuba nomhlangano emasontweni amabili azayo eLesotho ukuze balungiselele ukucikicwa kwezivumelwano esihlanganisa lamazwe omabili.